mina ngicela kuwe wesomandla intethelelo baba isono sami sikhulezweni mina nganuwe sisangoma wesomandla intethelelo baba isono sami sikhulezweni mina nganuwe sisangoma we baba wami mama we ma nganuwe sisangoma we baba wami mama uthandaza baba isono sami sikhulezweni mina nganuwe sisangoma we baba wami ma uthandaza baba isono sami sikhulezweni mina nganuwe sisangoma shwele baba shwele ma khuluma nazo umqabula sheshe sidomnandi ngokusondeza emlonyeni ubatwana ntomzi mqabulele emnyameni obekhanyini saba amasokazi hlabana betaka hlabana ngamkhonto ogwaza bakhokazana uyamuza umfoka nkomoza engudwini la engiqhamuka khona wena umfulo enguphuza umphuza impofane phakathi nayo sengakhe kwamaphumulo ke manje ngicamalazela uthukela wena we baba wami mama we ma nganuwe sisangoma namhla wayefutha kade esaba nje suka mangivusela amagehla uyabona ke namhlanje sibakufaka ngilazi ngaminya kunjalo uqala bathaqabula ulapha phakathi kwethu njengoba sihlezi nje phakathi kwethu inkosi impela umukele gazi yakhuleka inkomo singazakhidla ikanda safu sibongana sapheqaza eqolfa zonto dadadaza wemdadazi ubaba ngizalawo lo ubingelelo ufuzo umncwado ihlala mina zilanga kubuwa amathanga ntombukazi bambezeli kayipolisi maseko kusho yakhe ngibambezelanga ngipholisela maseko unganoma wengane yakho ngambalekela engilandela kala kade sesifikile ngithathe ithuba ngiyakubingelela ngithi ubingelelo ushumi le ntombi nemfela hlane ekhawundane ngaphezulu utshitshela iphethe abangangazi bathi ngiyitshitshe njalo eqoma namhlanje nakusasa besebeyasha abangazi ukuthi cha ngiqoma nje kube kuphela kodwa ke nikusimalala wasifika ngake kulokhu sigalelekile yebo kunjalo Magumede abantu nje singene bazwile abantu sayidonsa mumva emsamo sathi thandaza babi isono sami sikhulu ezweni yes nasizwa ke mbukele sihamba nayo yaphansi engudwini esho nizwile mayithu kuyibongela kwase kuyavela ukuthi qhamungaphi yaphansi lena kanti futhi lensizwa siyayazi Magumede siyazi kakhulu imisebenzi yakho uNkomosi uyabona nje mina ngimazi ayithi phela ngumuntu wemidlalo yeshashalasi manje ngiyamazi ngapha esebenza kakhulu nobaba umbongeni ngema uyabona lapha ko Magic at 4 am uyazi ko Township Fever imisebenzi yakhe ko Maria Maria ungaba la ngithini miningi bo yebo kunjalo nje
ayigcini lapha ngithi phela iyayidlala imidlalo yeshashalazi nako television ayidlali television. uyibona memfu nakulamdlalo nje okukhulunywa ngawo kakhulu kulezi insuku uke wavela nakhona kuzalo yebo kunjalo nje athi futhi lensizwa yaduma kakhulu wena mbukeli wami ngengoma yayo bakithi uthenjiwe hayi wangithinti lapha hayi wangithinti lapha Kama sisakubingelela sekwamukela kuGoogle wami. Ngiyakubingelela noma ungasamukela phela wasamukela kule ndima kaMasikala nobabili. Yebo. Sakufica ukhona. Nangifica ngila futhi noze nife nishekela makuthi sesihlobo efayo. Makumete. Yebo baba Makubane. Yebo. Baba siyabonga kakhulu ukukubona siyajabula. Isicela ubingelele abathandi bakababa uMfiliseni Makubane abathandi bomculo wakithi umculo omnandi umculo ogijima negazi. Ngiyababingelela bonke abalaleli emakhaya ikakhulukazi insizwa emahostela insizwa amabulo engiphonya ithanda insizwa mina zonke ngiyayithanda insizwa nentokazi ke uNkulunkulu wami ayibandla ngabulawa ke ngalabo Wabulawa futhi inyanga ikafiki la yakhona Nibingelelo umqabula sheshe usudi omnandi ngokusondeza emlonyeni kubatwana intombi emqabulela emnyameni ngoba ekhanyini sabamasokazi uhlabana betha kahlabana ngimkhonto ogwaza abafokazana uma lobola ngesheke ekhweli lakhe kwanongoma kuze kusa umkhwakhe ethethe ethe kabani kodwa lengane ezolobola ingane yami ngesheke na ngathi kumkhwami cha mkhwami zoyilobola nje ingane yakho ngoba ngiyayithanda wathi umkhwami wakuzwaphi lokho ingane lotshelwa ngesheke wena suka lenkisiyana sengudwini le usho ukugwini unemali eningi uzolobola ingane yami ngephe uyase nginobola ngani ngilobola nge-internet Khona ngeselula ngithi hayi mkho wami ngimuhle mina I'm beautiful futhi mina I'm handsome Bona bakithi yabona bakithi yabona ke liyasho ke ilokho zani igqoka elisha mangabe limbuke iTV yasho ukuthi yabona nazi ke thina sibukela kuzo simoto yazi sikhuluma sakwiTV uyabona bayi ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ukuba khona lapho ogubhini lwami neinsizweni zibukele emakhaya komama bebukele emakhaya ogogo bami ngeke ngibakhohle ngoba ngiyabathanda oma bami ebalapho endlini abahleli phansi ababukelayo njengamanje ababukela ugubhu lwami ngithi hlalani nethezeke nibukele ugubhu lwami ninomqabula sheshe into enhle nje yazalwa yinina boma into enhle nje yazalwa yinina bobaba ake nibuke nje intombi hey intombi Mbukelo wami lapha ekhaya ngizogijima nje njengamanje ngilandele yona insizwa madoda uMfiliseni umfoka Magubane ushaya ingoma yakhe emnandi kakhulu uthi ufuna impi Khoza abantu bakho Wendona khoza abantu bakho Wendona khoza abantu bakho Wendona khoza abantu bakho Sikhuphu ke sabheka empuma la entshona la sesikhuphu ke sabheka Sesikhuphu ke sabheka empuma la entshona la sesikhuphu ke sabheka Unomjanjatho Khuluma Mfundisi Khuluma Mfundisi Silibomvana, impile, ika
yehlula manje impi yehlula amabhunu yehlula manje hayi ngangamlomo hayi ngangamlomo ayinasikhwakhi impi le igazi elibomvana ngiyakubingelela ngiyakwamukela ohlelweni lokho lithanda kakhulu ugubhu lwami uhlelo lwamabhinca bi yebo njalo nje indaba sihleli nensizwa lapha yakwaNkomose baba uNkomose ngifisa ukwazi ukuthi kumaskandi wangena kanjani ungangibuzi ingane yabantu ngoba ngathuka nje mina sengudlala umaskanda ngakwasukela ngimncane kakhulu ingakho wonke umuntu ebabaza ukuthi hawu Mfiliseni kanti wena imithetho wakho wafika nini kule ndima ngoba sikwazi kudala thina ngangimncane nami ngaleso sikhathi lo ngibuza lokho ngesikhathi yena emncane ngakhula wakhula kanye nami so ngangena ngimncane kakhulu endimeni kaMaskanda ngeke ngitshele thinini ngoba mawungambuza iminyaka yami ngeke ngitshele ngoba nana nimtshela umuntu abasho nina besifazana nimtshela umuntu iminyaka yakhe cha bayisho bahlala belapha eduze ka 18 nje ngila ko 15 ngane kwethu ngangena nje la ngimncane kakhulu kuMaskanda ngoba umculo into engakhula ngayo ekhaya yebo hayi kuyezwakala baba uMagubane kukhona abantu ababukayo ekhaya yini kukhona bezwe emsakazweni mangabe ngalezo khathi yebo kukhona abantu engibezwe emsakazweni yebo bekhona futhi engibabukayo ekhaya njengobaba wami ubaba omncane umzingeleni ngiyaxolisa kumbiza ngegama ubaba ngiyamgagula ngoba akekho kulungile ngiyazi ukuthi uzovala indlebe mangabe ezwa le ngisho ubaba omncane usekhona namanje wayesidlala isiginci ngalendlela ongeke uyazi akekho umuntu wayidlala isokwakhe endaweni ngokuthi amathuba engemahleke ngaleso sikhathi azange akwazi ukurekhoda ngibezwa oMoses Mchunu emsakazweni ngibezwa ophushukela emsakazweni ngibezwa obhomza kalabhomu umlomo wabona izingane zawubalekela ngibezwa emsakazweni kwaze kwafika oMzayifani ngilalela uNkulunkulu wami ngencane kwafika abo abusasho ukuthi lo wangakubo kaNomkelemani umfake hayi no ngeke ngisasho ukuthi lo wangakubo kaNomkelemani okay ayifuluka zikhona insizwa zasenkandla eziningi insizwa eziningi kwangazasenkandla kukhona yakithi ke kwakuthiwa umoto khuzwayo suka ayi akekho noyedwa ke waye edlala njengaye uhlobo wayene uyabona lapha engithi khona cishe ngabulala umuntu ngimficelele kwami endlini istyle sakhe leso wayengayingenela hayi awuyiqhubeka Nkomosi la ngoba uthini engazingenelanga wayifakwe nguye lo wakwami omile ngifica nendoda endlini mina ngibuye emsebenzini bakithi kulungile isitayela sika Moto Khuzwayo uMoto Khuzwayo wayiphumela eceleni nje ayidlalele ngendlela yakhe yedwa yasengudwini yasengudwini yebo zikhona izizwe zasenkandla hayi man yebo isiginci bezidlalwa enkandla nanamhlanje sisadlalwa enkandla isiginci
ngeke ngifihle njengoba mina ngiphatha isimungulo nje Nkomosi singafuna ukukhala sazokhuluma ke nesakho Sazokhuluma. hayi no uyithalenta senkandla mfowethu Yeah. ungezwa ngumuntu ekutshela nasengudwini noma lingavezwanga laphakanyiswe lasengudwini kangako isiginci nje sisenkandla nasengudwini Yeah. uyathanda uthanda awubakithi ngizwa kahle ngizwa Baba uNkomosi manje ke emidlalweni yeshashalazo usungena kanjani? emidlalweni yeshashalazi ngeke ngufihle lokhu mntaka Gumede ngathi ngidlalela isiginci sami ngingazi ukuthi ngoke ngingene emidlalweni yeshashalazi ngahlangana nomfowethu uMbongeni Ngema kwasho ukuthi sihlobene ubaba wami uzalo Mangema thina ka iMazulu yasazi ukuthi ihlobo zethu siyazazisa yebo umfowethu uMbongeni Ngema wayeke engizwe emsakazweni ngithi awubheka ubuhle bale ntombi awubheka isitho sayo ma iyangiqholoshela hawo ngane kama uMbongeni Ngema ngamcela ukuthi awumfowethu ngicela ungirekhode kanti uMbongeni Ngema discover italent elijulile kimi nengalazi ukuthi khona ngadlala emidlalweni wakhe oqala iTownship Fever olandelayo kwayi Magic at 4 olandelayo kwayi Sarafina kweyolandelayo kwaba iMaria neminingi ke nje eminingi eyenziwe umfowethu uMbongeni sahlangana ke no haba uDuma phesheya kwezilwandle travela wonke umhlaba uMbongeni ke wangenza wavumbulula italenta lokuacta kumina engangalazi ukuthi likhona yazi Nkomosi lento eyishoyo ayikho into emnandi njengokuthi umuntu ayisholo yena ukuthi wavumbululwa ubani okuthize ayikho into ebhlungu njengokuza abantu beyincoma ngawe bethi umbono wavumbululwa ubani uthi umuntu umbona nje yimi njengamvumbulula umuntu ayincome yena umuntu mawuthi xa nini wangivumbulula nini lo muntu ungalitholi impendulo yebo hayi no walivumbulula italenta kumina uMbongeni ngoba ukudlala nje ebhendini enkulu enabantu abawu 60 ngangakaze ngizicabanga ukuthi konke kwenzeka empilweni yami ngingakazi ukuthi ngoke ngene ebhanweni mina ngitravele wonke umhlaba ngikhulume nabelungu isingisi ngiphendulane nomlungu ngesingisi ngoba because sekube nje angitshela umlungu ukuthi no wena uoriginal futhi ungakhathazeki ngesingisi ngoba isiZulu sakini uyasazi lapha engadiscover khona ukuthi ha kanti ngihlakaniphile ngithi mina ngisilimi serious ngithi ngoba ngazi ukuthi isingisi njengoba ngingasazi nje ngihlale ngitshelwa emahlweni kuthiwa wena isilimi ngoba awusazi isingisi bathi abelungu mangifika pheshe no wena uoriginal uyasazi isiZulu sakini ngathi mina bathi hayi ke wena unumber 1 ngathi ha ngahamba ngoyibuka esibukweni wabuya umqondo Nkomosi sesingena lapha ke kulolu daba lolu manje sesingena kulolu daba Nkomosi umculo kaMaskandi omdala noma ngithi usemkantshu bomvu no wamhlophe nje ungabulala ithambo manje ngibulala ithambo okay yebo umculo kaMaskandi osenesikhathi njengamanje obalwa nalabo abangaphambili indlela eninakekeleke ngayo masingabala nje mhlasimpe ngibala abanye abafana noBaba Washi uBaba Umnyandu mhlasimpe ubaba uThwalofu wayithinta ingwazi zami kuba mengiyithandayo yebo ubona ngathi ninakekeleke ngendlela efanayo neyalaba esingathi basematheni noma esibenze thina abasakazi basematheni kulesi sikhathi samanje ngizokusho nje lokho ngingakuhlonizi mfowethu noma ngabe ke sengiyazobe sengiyayivimbela ukuthi ngabe ngisadlala kodwa kusizana uvele kuvimbekile mhlasimpe ngabe ngisadlalwa emisakazweni cha asinakekekile ngendlela esigculisayo thina noma bona basinakekele kodwa hayi ngendlela esigculisayo ngoba uma ukhipha ingoma entsha abatshela abantu ukuthi hey usibani ukhipha ingoma entsha iyashisa nansi isematheni uyadlala vele kudlalwe nje ingoma yakhe endala mangabe iyadlalwa kudlalwe ikhona entsha kube sengathi thina sisakhiphi ingoma ezintsha kanti sisakhipha ingoma ezintsha and makwenzekile kwafika ephuzwini lokuthi kukhulunywe ngathi kuthiwe laba abadala
Yebo. Angazi noma umuntu omdala kumaskanda kuphela yini. Ngoba uma kukhulunywa ngeminye imikhakha njenge jazz ikwaito akukhulunywa ngokuthi umuntu ukhona umuntu omdala uBrahiw akayena umkhulu Hugh yebo kuba ukukhuluma ngazi noma ngizothi ubaba obaba bethu sikhulume ngabo ngamagama ngiyacaphuna nje yebo njengemculi omunye ophakathi kwethu engafuni futhi ukuthi ngizwe ngelinye ilanga kuthiwa usemdala uHugh lonto ingangiphatha kabi kakhulu ngoba abaphesheya kubaze bedondolozele ngobhoko befika eSouth Africa begcwalisa izitadium yebo ngoMosi kodwa kumaskanda kukhona ukuthi bevele bethini kuthiwe umaskanda awusemdala lo lo ihlungu kuthina nami ke ngihluphe enkomoso lento yokuthi ngikhumbula ukuthi nje usanda kuhamba uLuther van Ross ingoma ikhiphe ngasekugcineni ibidume ngalendlela eyisixako ayekade lokho ekhiphe ezinye zayiduma hayi ukuthi bebengafiki nabasebasha bebefika basha kodwa ne bamnikeze naye okumfanele abasakazi baphesheya kwelwandle kuze kuzokapakela kwabakithi kodwa abethu yikho ngibuza lo mbuzo ngoba ngifisa ukwazi kwabethu kunjani kodwa kungcono inkomoso useshila ukuthi kuba buhlungu ibhlungu thina bomaskando yabona laba abancane mina bengithanda kakhulu ukuthi babukele kithi thina sibadala and futhi bakhombise ukuthi ba-appreciate ukuthi basifica sikhona endimeni kodwa sihlukaniswa yinini abasakazi yebo ngibonile mkhomba kunjani ngibone kahle komo sanamukela yilo lolu hlelo lonelithanda kakhulu ugubhu lwami oludle nje ngokuyiveza ukuthi lona cha seluyiqhudeke manje likhala phezulu kwazo zonke ikhona inhlelo ukuthi phela uyabona nje ukuthi luqoqa basebasha luqoqa sekade sikanye nabe sebafice besendimeni beyibambile luqoqa wonke umuntu manje ithemba labaculi nangu lonke izwe likhuluma ngayo sihlezi nonkomoso ke namhlanje ngeke sisalokhu simgalulayo simgagula ke phela nathi kakhulu ngathi intombi yethu cha sizokubamba nje ngoba siyazi ukuthi samfice sekhona emhlabeni nezizulu azivumi kunjalo nje inkomosi ngicela isikole inkomosi cela ungifake esikoleni hayi mina ngedwakhe nabanye abafowethu uyabona inkomosi ngicela ukuthi lesi siginci sakho usishaye inkomose ngendlela ukuthi isimungulo sami ngigcine ngikwazi ukusithinta sifuna ukuzokhuluma njengalezi ziginci inkomose ngicela ungihlukanisela phakathi kwehlabo ngokuhlukana koshuni ukuthi ihlabo into enje uma ingoma iqhubeka kanje kuloshuni ihlabo zaloshuni into enje uma ingoma iqhubeka kanje over to you sir Hlala ngebhinca labantu. Kodwa lizwele overto you. Lisukela hala. Uyabona ingudwini ke. Yeah. Angsakhona njengonani ngalahla ikhubalo lami Angisaqonya njengonani ngalahla ikhubalo
balola ingudwini ke le yebo right bese ngiyakuphushukela yebo inkandla yebo emahlathini amnyama mola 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 mina ngikhalela inkomo yami wemame ngiyayifuna inkomo yami mina ngikhalela inkomo yami wemame ngiyayifuna inkomo yami mana inkomo yami mana inkomo yami mana inkomo inkandla ke leyo bese ngiyabuya ngiza la lezi ihlabo lezi ezesizulu ke lezi isizulu esigxamalazile inkandla umkhomazi amabhaca uzuyongena emapondweni awuyiphinde futhi zanqenqa baba zanqenqa we zanqenqa baba zanqenqa baba zanqenqa baba zanqenqa baba Upunomanqenqa yeah ophe upunomanqenqa ithi zanqenqa baba ene isizulu ke leso esiphethe uzulu wonke jikelele yebo kuze kuyongena phakathi eEastern Cape bese uzongena kuphi ke manje ngibuya ke nje ngamanje ngiya emabhaceni yabo amabhaca ngiyesaba kwela mabhaca ngiyesaba kwela mabhaca ngiyesaba kwela mabhaca ngiyesaba awela mabhaca gijimbek awela mabhaca gijimbek awela mabhaca gijimbek awela mabhaca gijimbek amabhaca ke la right sengiyabuya ke manje ngiya kuShuni uShuni ebese sizakhela wona ke nje yebo lo Shuni ufike wagxila kakhulu kuphi enkandla wagxila ephi emsinga yebo kuthiwa usi bebona bathi uSherman yebo bakithi kodwa engaqala ngawo nqa uyangiqholoshela yebo idonsa kanti abanye bathi yebo nabanye
and then ebese ngiyabuya futhi uyena uShamelo bathi sichunu Oh. akwaduma kakhulu ngaso omxosheni Yebo, akwaduma kakhulu ngaso ungane awu uNkulunkulu wami iqhawe lami ungane ziyamfisa omxosheni insizwa zangampela Yeah. zonke izinsizwa zangampela ayithi akuzona insizwa zangampela kodwa nje abaqala ukuduma ngawo noma babengawuqali bona kanje mina ngayiqalela mina ngesingalo ngalendlela ngase ngithi mina Makhosazane ningibona njena angikaniwe mina ngiyazwashela ngiyaziphekela ngihlala ngedwa zwini Zintombi zomphakathi ningibona njena angikaniwe mina ngiyazwashela ngiyaziphekela ngihlala ngedwa zwini Yesu Umani ngangisiza nje ningiqome bese ngithi Oh madoda awufuka sebani yabona ke la umama kanqengelele kashenge yebo umntwana makho umntwana Wayedlala kakhulu uMakhweyana? wayedlala uMakhweyana Yebo. kuloshuni lo before inalento kuzalwe ilembe iloshuni wawuvela ukhona Oh wawuvela ufuna Yebo. uzodlala nje wawuvela udlalwa oyise emkhulu kudlalwa izigeke la kudlalwe Yebo. izinkondlo la kudlalwe yonke into Uvile ngakuvuka baleleke manje isigeke akuyikhona ukuthi uma ubona omama laba abalokhuzayo Yebo. bayiculela into abayithandayo nje labo mama Yebo. bese kuthiwa isigeke kubizwe ngokuthi isigeke Yebo. ngoba ingempela la khona isigeke into esinwa uma kugawe utshwala kini yebo ufundiswe izingane ukuthi sasiphila kanjani kudala kodwa bakithi Ikonyelwe ngezinye inkosazane Wokunyama kwethu endlini Wokunyama emadlozini Ikonyelwe ngezinye Wokunyama kwethu endlini Wokunyama emadlozini Ikonyelwe ngezinye usimo Wawuzwa ngobani Yaqoma lapha intombi ithanda ngeke ngiqede awu bakithi hayi angeke safe ngeke ngize ngiqhubeke kuningi futhi engudlalayo sekuzwakele engisho ukuthi ke uma sidlala isiginci kuthiwa usidlala ngempela isiginci kufuneka sizoshuni obahlukanisayo ukuthi bangaki yebo mina ngedwa oxubayo yonke lento uzoyithola kwi-album yami uma uthenga nje i-album Yebo. kaMhliliseni ixubile. uzofica ixubile ngoba ngiyidlala yonke lento ngizoyigodlelana Yebo. ngoba ngiyayazi uma ngabe ngingasazi isiginci ngizosifundela imali ngifuna ukuthi ngidrive imoto khona lapho Yebo. ngokukhulu ukushesha inqonya ngibona amathekeni kanjalo cha bese ngisengakuthinta kodwa ngomosi isiginci ngiyasazi ngasifundela uthando angisifundelanga intombi yebo intombi ngakufunda ngoba ngithanda intombi koshela emfuleni Yeah. nganginqamula nje nginqamula inkalo ngihambe ngisho uthini kodwa bakithi we ufuna ngithintele uthini futhi Angifuni. ngosithini Angifuni. Ufuna ungikopisha. Right.
Isiginci ngasifunda ngothando ngoba ngithanda ukungibona ubaba edlala egcekeni ngibona insizwa zifika zizoshela odadewethu emfuleni. Ngasithanda ke isiginci. Ngase ngidlala bonke labo shuni. Uma ngifika eThekwini ngangiya kuwo wonke umuntu odlala isiginci. Ngihambe ngiyocela ukuthi angifundise. Ethi ha, njengoba udlala kanjena mina ngizokufundisa ngithi ngifuna lokho ukudlala. Udlalwa uwa. Ngifike ngifunde ngiphinde futhi ngizwe ukuthi yo kukhona umuntu odlala enye into ngiye kuyena ngingcengele ngifike ngifunde sizwane kube umngani wami ngangazi ukuthi kuhambe ngirecord namhlanje ngihleli noNomkelemane ugubhu lwami engangazi ukuthi ngempela kuyokwenza yeyani bancane noMkelemane kodwa ngenxa yokuthi lijabulisa isizwe sonke sikaPhunga noMageba nibadala kumina Komos. Yebo. Kubo bonke abasakazi. Yingakho sizincengela kubona size siphaphathe ngisho sibadala kubo. Ingoba babekiwe phambi kwethu ukuthi basihole. Siyakuncenga sithi siyaphaphatha Nkosi yami noma ngimdala kuwe kodwa ngiyingane ngoba ubekwe phambi kwami ukuthi ngihole. Ngiyazwakala Nkomosi amagumeti khona ingoma iphethe. Ngiphethe ingoma. Nkosazana. Umukeli wami lapha khaya ngiyagijima ke njengamanje ngikulandela insizwa lapha futhi bakithi izoshaya ingoma njengengoma ngilanda umfiliseni umfoka kaMagubane uthi Africa Unite. Abamuntu munye Ama-Afrika sehlangene wonke abamuntu munye Ama-Afrika sehlangene wonke abamuntu munye Ama-Afrika sehlangene wonke abamuntu munye Sesihlangene sonke sesibumbene
kakhulu ugubhu lwami uhlelo lwamaqaba qa ngiyathemba ke mbukelo wami lapha ekhaya ngempela ukuthi usathokozile ungahlala kanjani hawu sikulandele ngempela insizwa yakwamagubane esihlezi nayo uyibuka nje uyihlalele kamnandi esofeni yakho noma ecansini lakho njengami nje kanje baba Magubane bathi ababukeli bami bake babona usanda Magubane bathi ukhamba Fuzimbisi yebo uzizwa kanjani ngosanda ngizizwa ngijabule kakhulu mntaka Gumede ngoba akuyena yedwa usanda yebo ngisazobona nina washo impela unkomosi naye futhi usanda futhi washo ukuthi hayibo khululeza lenyelela lukhulu liyeza liyanyelela yebo kukhona ubunkosi oh olanyo omdala ke kunosanda ngiyakutshela usazozwa kukhona omncane futhi olamsanda yebo ukhula yebo hayi bathi khula sekubeka hayi ungenzeka basho njalo usazozwa nje usathuswa nje wena umebuzo wenyoka usazobona inyoka yangampela usho kanje ngiyakutshela izingane zami zithathe exactly into engiyenzayo zayithanda zayenza noma ngayizifundisa isikole mina ngathi hambani niyofunda nibe othisha nibe yini nibe oprofessor nibe yiyo yonke lento zona zathanda ukufana nomfiliseni hayi ngifuna ukubona ukuthi iziphetheni ngoba zona ayifundile yize mina ngakwazi ngisho ukubhala u1 ngimgcine ewashini ngifuna ukubona ngoba zona ngiyifundisile zaqede ezikolweni ngifuna ukubona ke zizokwenza njani bilokho nje hayi cha ngizwa kahle kakhulu baba Magubane sike sakubona kuzalo ungasixoxelani kuzalo ukuthi ningena ngibona nisazophinda futhi ningibona uma ngabe ngazange bethande ukuthi hayi bathi hayi qhubeka hlala lapho ngemumva thina siqhubeka abanye phambili kodwa ke kuyitheme elandelayo nisazongibona kuzalo ngisazoba khona noma mhlambe engaseyena nethini ningasho ukuthi matshengeni ngicabanga bekubheka khona lapho security ingaphoyisa ayiphoyisa la ngempela lo mthetho phoyisa lo ana konfesa ngeke ngifisa ukunyakazisa mase ngibona le yankosazana isiyenza izintulele ngifisa ukunyakaza ukomisa asavungalo kodwa hayi phela ingitshontshela ngilele naye ingapho intshontshe kusho ukuthi ke nisazongibona noma ngaseyena ke u-security nisazongibona ngokulandelayo ngidlala enye indima khona lapho futhi kuyiqiniso lokuthi emsindweni nje obuke washo ingemumva emsindweni noma emculweni edlalwa kuzalo khona lapho ufaka khona isandla impela kunjalo kunjalo impela hayi ngasifaka kakhulu isandla because hayi ingathi because yini angisazi singisi ngoba ama-sound ngiyawazi ama-sounds kakhulu nakho la sengekhona Nkomosi kungabe imali eningi noma ufuzo noma ukududana okuye kwenze nje umuntu nje athatha amakhosikazi angaphezulu kweyodwa cha akunjalo mfokalanga akizo lezi zinto akuzona lezi zinto ngoba mangizwa nakaJuda kukhona ababe nabafazi abawo 7,000 kwakuyinkosi malanga la eEgypt bakhona namhlanje abanabafazi abawu20 abawu30 namhlanje eNigeria bakhona abafazi abantu nabafazi nga15 nga20 akuyikhona kwaZulu kuphela cha la kithi kwakuvele kunjalo uma ungezwa nje ukuthi labo bantu ababezinduna zenkosi inkosi yayikibe nawo amakhosikazi nje awu30 noma u25 yayiba nawo 300 ibe nabo indoda ke nje efana nami njengomfiliseni njengoba ngeyona induna ngingelutho nje ngumfokazana umuntu onganile nje uma umfokazana kuthiwa umuntu oganile wena umfazi uma uyinkosi
kuthiwa umuntu oganile wena inkosikazi ngoba uyinkosi njoba ngumfokazana nje ngingelutho ngawuthatha u10 kodwa komosi ngawuthatha no ngathi ngihlala nawe komosi akusona ihluku le sishomane yebo sibe umuntu munye uma unamandla ngoba eqaleni bekuba njalo ngoba abantu benawo amandla okubondla amakhosikazi amandla ingampela la khona ayiphuma kumakhosikazi ayelima Ngibingelela siyakwamukela kuseyilolo luhlelo uGubhulu wami olithanda kakhulu kunjalo nje sihlezi noNkomosi phakathi kwethu Nkomosi uma kuyokwenzeka nje emhlabeni uhambe asisho uzohamba ukala ayakali ngokomoso ayingakali ngami ayingakali khetha nje umuntu kulungile ake sithi sikhethe omunye ke Nkomosi kodwa ke ngizocela impendulo kodwa iqhamuke kuwe Nkomosi ukuthi uma usufika kophusishukela nabanye abasebadlula babedlala masefika kophusishukela right senibonana nabo esebonana nabo qhubeka lozo shona uyofika ukuthi uMaskandi ushiye uvuka kabusha noma ushiye ufa noma ushiye ja angiqondi ukwenzakalani impendulo eqondile mfoka langa ngofike ngibatshela ukuthi uMaskanda uphelile njenge butho elokugcina nci lenkosi mangabe ilithumile ukuthi aliphume liyolwa bese elelo lokugcina elisindile lifike lithi awu Nkosi ubona thina nje ubona bokugcina ngafike ngibatshele ngithi hawu enani kwenzile banewethu hayi kuphelele ezandleni ngani ngoba uma ufika kuMaskanda ngaso sonke isikhathi kuthiwa uya-improve uya-improve Maskanda kodwa akaze kwezinye inhlelo zomculo kuthiwa uya-improve-ke umgqashiyo uya-improve umbhaqanga uya-improve and ikwaito uya-improve no akazuzwe ihleli khona nje uMaskanda kuphela ukuthiwa hayi uphucule okuchaza ukuthi ubukeka sengathi sizimpatha kukhona umuntu osibukela phansi la ingathithi sizimpatha uMaskanda ufune kuhlale uMaskanda ungaguquki njengaso zonke ijazz akazuza ukuthi iyanprove idlalwa exactly njengoba idlalwa injalo nathi ke asibasiyeke sinje angashiyo ukuthi hayi uyazi lo mculo usafuneka phela nanifake mo usho ukuthi kufanele sifake ijazz uMaskanda lo akusiwona yize ukuthi umfiliseni waqala islow jam uMaskanda ngiyazi ukuthi ngakwenza lokho yize ukuthi umfiliseni uphuculile uMaskanda wawenza i-township music umfiliseni ingakho kuthiwa mina ngidlali uMaskanda wangampela ngidlala uMaskanda wangampela bese ngithatha wonke lama instrument ngiwenze amukelane nawo wonke umuntu okwazi ukulalela umusic ajabule ethi yes nami sound yami khona akube yimina ngedwa uMaskanda uhlala uMaskanda mola baba mola abe hawu madoda uMaskanda awuhlale kanjalo uMaskanda bakwethu angeke uphucula ijazz sekuze kungenise nento yokuthi abaculi baMaskandi manje abasayibonga ingoma nengoma sebeyibonga bathi kunengoma yokuyibongela bese besho kuhideke loludlula kusho ibongo zesilo uyesakwadukuza cha ngeke ngibasole yebo ngoba batshelwa yini ukuthi thina basakazi nina baseyini nenza lonto le ngakutshela mani yes batshela yes wasiyeka sonke sidumdumile
Wakholwa siye. Bakithi hawu. abenze lutho nje abafowethu laba abayibonga uhide batshelwa yini ukuthi abaphucula umaskanda abazi ukuthi bazokwenza njani ngoba inina enibatshele ukuthi abenze njalo so abafowethu nje abadlali bakaMaskanda benze lutho inina bathi uyazi ake nifake nje enye into fake enye into kanjani kwi-jazz uphendula ijazz beyikwaito kanjani hayi ngizwa kahle Nkomosi sizwa kuthiwa noba ngajwayeleki phela ukupheka kwabantu besilisa kodwa siyezwa kuthiwa Nkomosi uyapheka ingabe ulindele ukuthi ungasiphakela nini nganiphakela noma inini mfokalanga ngingakwazi ukuthi mhlambe ngiphakele after uDecember kanti futhi unyakozayo mangizwa nje ngithanda nganiphakela nje khona manje ngawu November uyasho ukuthi yona isiphelile album isiphelele inazi ingoma ezimnandi ngahlangana nentombe emadwaleni emtubatuba yangigabisela ngothando yathi gabi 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 ngothando yathi gabi gabi wemfiliseni gabi gabi ngothando intombe le eqomisha sikwale mayigabisela ngoba usathi uyajabula khona ingoma ezimnandi lapha yana kunezingoma ezimnandi kakhulu kwi-album hayi ezinye enye ngiyirekhoda zinazo ingoma ezimnandi zonke ingoma kaMfiliseni ngizincoma ukuncoma nina abasakazi kuze kuncome nabantu abathengi bethi ngibenzela umsebenzi omnandi ngicabanga ukuthi namanje ke ngenze umsebenzi omnandi nganiphakela noma yini mfowala siyathokoza Hayi cha kuyezwakala baba uMagumane ungenza kanjani ukuze ubonakale emculweni wakho yaphambili kuMaskandi noma ubonakala ungagugi ngoba ngithi impela uqala kwami ukuzwa ngoba uMfisani Magumane wayinje namanje futhi usenje hey Mbali ukhontenzi woMosibiya lapha ekhaya awubakithi yabona intombi kaSotobe uma wami phela akabazalelanga wababulala abantu bakaMagumane bantu wababenzela imhlolo wabadlela imhlolo uyabona Nkosi yami ukuthi nje wazala into enhle uMasibiya ngimuhle phela wenkosi yami ungakhohlwa nje ilonto wembali ukuhlala ungagugu kuzinakekela uma uphuza phuza kahle hayi ukuthi uNkulunkulu isiphukuphuku wadala utshwala ngephutha akabudalanga ngephutha phuza nje kahle ungaphuzela ukuqeda ukuthi uminyela thina wena uzominya impilo yakho right and ukudla zonke idakamizwa lezi ungazilokuthi idakamizwa bathanda impela abantu besifazane izinto zokuthandwa babili abantu emhlabeni wesifazane nowesilisa bathanda impela kodwa musu uhamba ulala mungabhabhabali ene Mbali ngihlale nguzwe uma uyibongela uthi awulokuthi awubhaniyena ubani ufakazi phela mina athi ngitoha naye yebo Mbali musuhamba uphaphala waqonya intombazane hayi ukungivakashela ungeke uzwakho umuzi zonke lamantombazane wanika imali iphuma kuwe uyithathaphi yebo ungalinge mina nginemizi hayi umuzi akazuzwe kukhulunywa ngamagold kimi ngaphandle yazi abalaleli ngiyabonga abalaleli ukungigcina nginje awucabanga ukuthi namhlanje kumaSatma Award ngithole i-life achievement award awema ngithole i-life achievement award sasikho okuchaza ukuthi ingampela la khona ngizigcinile ezandleni zenani nangigcina ngaba khona kuze kube yilesikhathi sanamhlanje ngiyabonga abalandeli bomculo kaMaskanda hayi ningalandeli umfiliseni yedwa nisilandele sonke nabanhlanhlatha bawuze babuye babe sendleleni kunjalo nje siyabonga Nkomosi indlela otholakala ngayo uFacebook uNkulunkulu wami angilokothi ngoba uFacebook abantu bawusebenzisa wrong kanti webusiness bawusebenzisa wrong and ku WhatsApp noma ngabe kuthiwa ngiyatholakala ngize ngitshele
ngoba nizosebenzisa wrong Oh, yeah. we-business Yeah. nayo-ke inamba bandla uNkulunkulu wami ngeke ngize ngisho ngoba basuke beyisebenzise wrong abantu kodwa mhlasimpe akaze bekwenze kimi Yeah. kodwa ngiyengizwa abanye abafundi bekhala cha mina bangihlonipha ngiyabahlonipha kodwa mhlasimpe kuyi-CD entsha khona singakufica okuyokwenza ukuthi kube lula noma ngaba iwebsite noma yini okwenza kube lula ukuthi kuxhumaneke nomndeni ungaxhumana no-manager bami futhi nami ngizokubhala mhlambe okokuxhumana ongeke uzukubone kalula kuyezwakala Nkomozi usengavalelisa nje kubabukeli laba belungu sebesixosha ngiyavalelisa emakhaya nakuphi lapha enikhona ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukela ugubhu lwami ngazo zonke izinsuku and laba lolu hlelo olusipromotayo thina olusithatha lusibeke kubalazwe ngithi hi and bye bye Udade obakafuhlufuhlu bafazi banyeduze ngoba besaba amazolo ngiyaphuma ngehamba. awu uthunjana kamaswela lapha emzini wasebudodeni enkandla useyavalelisa naye usethi nje nisale kahle uzonishiya nenduna ngoba yena uzohamba nenkosi kodwa kakusuye uNkomosi inkosi ngizohamba nenkosi kodwa sesinishiya ngengoma ke nje emnandi eshawa uNkomosi lapha Philip Magubane uthi engudwini thokoza ke ekhaya mbukeli Engudwini waphela abantu awubaqedwe sipamu Engudwini waphela abantu awubaqedwe sipamu Wabulawa induna wabulawa mama wabulawa ingane Awakumi sipam ongathi dilika matshe umayitiko awu enkwebane empofane wangathi